South Africa ningizima Africa kuphela kufinyelela khona lo mbukiso bhanyabhanya inhlana sezantsi lena besilo siyakhuleka nangalesikhathi siyakubingelela siyakwamukela sikhungweni Diversity Podcast senzeke namhlanje into ethe ayibe inhle into ethe ayibe right inkosi yami ayindaba esiqhotho samadoda avele egcwala ipanel igama lami uSiphamandla uphama ukuthi wamgiliji umfana bamhleko ekhaya kusematuba inkondo sesigodi umfana kaBhudlindani benosesimakhosi umzukulu kakhulu ukamkhulu weSimoto lapha na ekhaya kukuthi konke lapho siyathemba ukuthi ke le podcast siphathelene namhlanje kanye le episode esiza nayo kuwena ke namhlanje into ethi ayihluke nje because yes nobusobusha sawubona mama Sidudla awusasimile ke nawe inkosi yami angazi ngathi yini sawubona Hi unjani ngiyafela njani I'm well thank you ngicela uzethule kubantu ngaphambi kokuba siqinisekise yonke into Sanibonani nonke igama lami nguAyanda wakamthethwa ya ntombazana yeah thank you for having me Thank you for having me kanjani mfethu uzokwenza namhlanje uze ngani kahle nje ngifuna iphume kuwena lamazwi nangumlungu khona imanager lapha ngaphesheya lapha abadidiyeli bonke bakhona ubekwa yini la ekhaya Yeah okay la ekhaya so literally I am put in to be the dictionary of the show and yes of course sure dictionary yeah and basically we are here to bring something different something new discuss one of the issues that we have around campus and just see ukuthi are things really taken care of or are we just left unattended yeah yasaka mntana nami ngiyakutshela nje uyishilo mntana mathi yena dictionary mama Sidudla kune comment esana ngena ethi bacela sifake lezi zinto lezi ama subtitle bacela sifake isilungu. Oh, okay. Well, it is a good idea. You're going to have me, obviously, who's going to be the English side of the show. Sure, yeah, and definitely, I think it's a good idea for you guys to get the subtitles at the bottom of the screen. Yeah, I think it's a good idea. Mana ke ngaphambi ukuthi size sinkante sele kude wenzani lesikoleni uyi-lecture noma ithuthi. Mhlawumbe mongazi. Ngumfundi. How? I am uyasebenzayo mina. I give those vibes, not yet. Wow, danabo. Well, I am a student. I am a Bachelor of Arts student majoring in media studies and drama and performance. And I'm doing my third year. Oh yeah, shoot next year you graduate. Of course, and you guys are all invited. Indoda imenya, simenywa thina madoda. Mana ngayiphi semester? First semester. First semester. Oh, hayi. Kazigithi kanti inkomo kanti mathathe athi kwenzakala mfethu kuwe. Sakhuluma indaba degree mfethu uthini kuthi ngiphawula kwakho ngama degree yakhona nje UKZN ngokuhlukahlukana kwawo mfethu nama module akhona because abaningi abantu engihlale ngibeza bekhala bethi awu siyafunda nje phela ngoba sinqe ngihlale ekhaya. Well, I think engakusho ukuthi alright. We've got some very good lectures and courses. I think inkinga engasho ukuthi sibhekene nayo kakhulu ukuthi we are too big on theory. Like we don't do practicals. Sure. Yes, we're big. Yes, we're well known. We are one of the biggest universities in KZN. But sikhala ngokuthi we are doing way too much theory. Like we want to do practicals. For example, Mina as a drama student, I'd actually like we were given the opportunity for us to go to like a production and we get to experience what it's being like. Sure. You get to see the camera crew, you get to see the actors. That's not enough. That's not enough. That's the thing that I'm saying. We're too big on theory because nakhona ukugida kwethu laphayana see we are adapting from different theorists and stuff. Kanti sifuna practical. Uyabona njengoba sikhala ngesikhathi mhlambe kuthiwa asifike ngo6 siphume ngo9 siyakhala because we don't understand what it's really like being in the real industry. Kanti mangase sithola ithuba lokuthi sihambe siyobona. Mana wena ufuna TV umthetho wakhona angifuni TV ufunani ngifuna experience as a person working in a production being behind the scenes angisho ukuthi ngifuna ukuthi sihambeni siyo actor ke manje cha ngifuna ukubona ukuthi mangabe kuthiwa abantu be tech usebenza kanjani umuntu owenza tech umuntu owenza i-stage direction uyini required from yena how mfowethu benene program nje bihola udokotela
first semester ngamaviki okugcina unkomo nje ngambe sekhuluma amanye amagama front of house into esingazazi ngani nifunani ngani kithi siyisikole. I don't know if it's okay for me to talk about it, but yes, Yeah. we did have a program where we were being trained for tech. Sure. Well, I think it's still in the process because ikole zike zavalwa sahamba, so akakosho lutho. I think it's something that we'll still carry on doing. Kahle angazi nini, but it like into kanjalo, we want something like that where we are going to get experience. Because Sure. imagine usuyaphuma like is it any ne degree yakho ethi drama, but you don't know ukuthi umuntu ethe kwenzani. You don't know what a stage director does. When we are performer nje. There's more to that, guys. Drama and performance is not only about acting. We can actually do a lot of things. We can do makeup. We can handle tech. We can do front of house. We can do direction. We can do wardrobe. Ziningi izinto behind that degree. It's not only about acting. Not everyone wants to come out of here as an actress, bakithi. Ayibo mfethu wena ngiyakuzwa nje uyakhuluma Mkhize lo muntu uyakhuluma nje mfethu yazi. Wena Mkhize mfethu uzenzele anthropology nelokhuzana nalento le ethics. Degree right le yangithi. Izoyenzani? Kodwa sayilungisa ukuthi mina ngiyenza forensic. Sure. So ngokwami ngathi ukukhetha kwami mhlawumbe forensic nedrama nganginey'fiso ezahlukene. Yini ufuna kuyoba iphoyisa la kuzala. Ufuna ukwenzani? Kodwa mfowethu ulwazi ngangasebenza ulwazi. Ngithanda ukufisa ngene ngithanda. How? I know not to. Okay, all right, sure. Yabo nje forensic. Yeah. Sifundisa izinto ezahlukene. Yeah, njengani pho? Ungisikele. Yabo njengamanje into esesiyenza umthetho khona la kuthiwa khona sibhenda ama-profile. Yeah. Amandla wabantu. Sure. Mhlawumbe Oh, yeah. kodwa sikwazi ukuphinda ngayi-profile sazi ukuthi okay if sithola mhlawumbe umuntu i-victim eyenzeke kanje umuntu oyenzeke usipha amandla wakanjalo yabo Yeah. sikwazi ukuthola izinto kanjalo. No. Futhi mhlawumbe ujona kwami exam mina ngangifisa ukuthi ngenila nginamnikothi kodwa mina Aniyaphuma nje ku TikTok. nangenze izinto esengibone ngakhona angisafisa ukuphuma ku-TV. Ngobani? Mfowethu aboma ngathi ngiyakuthiwa ngiyaphuma ngafanele izinto futhi esibhekana nazo ezinzima. Ningabantu abadumile noma? Angidumile. Oh, Kodwa mhlawumbe. sengiyasho ukuthi izinto esibhekana nazo zinzima. Yeah. Abo njengoba esho umama ukuthi kuyafisa na ukuthi sami siyoyithola le experience. Nami ngiyafisa ukuyithola le experience ngisebenze nabantu abayithile le experience. Sure. Lo muntu it's legit. Mhlambe for example ngisebenze nomfowethu o-Wiseman. Ish, yeah, uNdwanda. Yeah. Izwidi lapha, izwidi. Ngisebenze naye ngithole lo experience ngibuye nami ngizoyishare nabanye Sure. ozakwethu. Sure. Ngingagcini ngokuthi okay siya creator but ngicela sami ukuthi nathi sithole ukuthi siyalihambisa ukuthola ulwazi ngaphandle. Cha, ngiyakuzwa mfowethu ngiyaqala ukuzwa nje ukhuluma amazwi ahlambuluka kangaka. Kuyasho ukuthi awunathile namhlanje mfethu. Siyakubonga lokho kuhle kuthina. Cha mama studio mfethu niyayisho mfethu. Cha khona mhlawumbe phela kuyiqiniso. Kodwa nina nikhulumeli nje. Aniboni content ngayisho mhlawumbe ngazi usho system. I think the question Stories. is where? Where? Where do we start? Are we united enough to start something like that? United wakhethe into. Asikho sinoyazi ukuthi ayikho leyo nto. Ngathi nani eklasini umuntu ethi ukuthi uyantakula. Lenza njani lapho? Umuntu ethi uyantakula nivele nemshiye yedwa enkingeni. Bese ucasisene ngazo uqala indaba engaka. Yabo, ingakho ke sifela ngaphakathi ngoba there's no easy way to start this. Yes, mhlambe sibaningi sibonayo ukuthi something can be done about this. Kodwa akekho willing enough. Because I know, for example, if I were to wake up tomorrow morning and have like a post on Facebook and ngivule wonke umuntu amehlo ukuthi hey, tomorrow we are boycotting classes because this is how we want to be taught kanje. Ngazi mhlambe about 10 abantu abangahlala ekhaya. The rest of the university would definitely come to school. So it's pointless.
Cha mfethu hayi hlanganisa thini uyazi sina sizinja zekhe yadlala mina yibo ngifuna ukuxoshwa mina Yabo sizoxoshwa siyasaba kuningi soboshwa a lot. Kodwa phela mfethu ku right yani niyakwazi ukutoyiza ma nethi nifuna ezinye izinto. Do you think i-system yokutoyizisa sisebenzela singabafundi umzabalazo Kona kulonyaka sina iSRC. hayi besisathi sikhuluma nayo nje previous episode hayibo uthini lo muntu Hi, ukuthi phela it's almost as if aba exist because I feel like they are the first people that we can talk to mangabe ufuna ukuvoice iconcern kanjalo kodwa they are very absent. bakunikile nje ama-isazi awu2 ngaleya nyanga leya last month angithi okay sizolanda i-stationary Ama-exercise, ama-exam pad. awubongi Zingaki iy'nkinga esinazo? zingaki Iy'nkinga esinazo? Bangaki abantu abangakwazanga ukubuya for i-registration? bathi benzeni mani bayabuza njengabafundi Baphi? hayibo phela abakhetha yini phela na under 14 uyavota kuqala I did vote. I feel it's important to vote because if ngihlala phansi and don't vote, akhombisa ukuthi ngifuna ushintsho. But if I vote for the people that I believe in, then I'm doing something about the problem. But uyabazi ukuthi baba khona mangabe besafuna ukuvotelwa and then hayibo mfethu ayikho leyo nto yini njani ufuna ushintshe i-system shintshani i-system ilento engishayo ukuthi akubunjweni. There is no unity. izophuma phi yini esibangafuna ukuyenza nje I don't know. Like angazi. Bekuthiwa kuzoba nelokhuzana ne Durban July isikole yini Ngomcini yimi ngoba Durban July bizoba khona bese sizongena khona rand freshers I wasn't aware. When is it happening? ayibawazi No. hayibo mfethu wena yini uyaziyo ngesikole kahle I wasn't aware. But all I know ithini line up yaleyo bash. phela ayikakabi khona kwenzakalani ke ngayo kwenza kwathiwani kombe ngebash Ake estimateleke nje noma nje ababili abathathu nje abangasebenza khona kwi line uzoba up. khona uthukuze nizobe khona standard limit nala uzobe khona man kombe kwathiwani indaba yele khosi yebash bakuthiwa ngazi komele kungenamali grant kuya-fundraiser for ama-students angenawo funding kanjalo manje kwani mina ngibuza ukuthi yayekelwani hayi ukuthi kwachaza nje Was that an opinion of the leading party? Oh, okay. kanti mina opinion iwena phela vele bathi be-announce-ile ukuthi kuzoba nento kanje Dlalwa ngathi, why announce it if you guys were not even sure that it's going to happen? Because now you're left with questions ukuthi, is it going to happen? When is it going to happen? sinibeka la emalayithini athi yini hawu cha bonile nenkinga bafethu siphelele idatha kulonyaka mfethu uthini indaba yakho lapho mfethu ngizwele ukuphefumula wakho Angikho happy. yini ngicabanga sibe kwenziwe njani ngicabanga mhlamba Like already it was given to students that are living in private accommodations. It's not like they were giving it to everyone else. And we live in PAs. There are mostly issues. It's not like living in a rest where you know ukuthi okay, so it's secured or you guys are going to be let known if okay, so zohamba or something. Yeah. We live in a PA. We have landlords. Some of them yes, but I understand that some of them don't. Like imagine going out without internet and you have to study and the only option you have is to come on campus to the library to study. Because we don't have access to data. Like, uyawazi umsuka idatha usaqala njani I think it was during COVID. ayisekho nje covid After COVID. ayisekho covid nje Then why didn't it stop the year after COVID? Why let us get used to receiving data? i-covid ikahle kahle iphelele ngoba ngo-2022 isekhona 2023 sibuyele kahle amaklasini Why didn't it stop in 2023 then? hawu phela besaziswa nje leso sikhashana kanti kahleni bakwethu mina Shothi ukukhombisa kona ukuthi kahle kahle ikhona i-potential ukuthi sithole le data kodwa khona lapho ayikho leyo nto ayikho lapho nina niyathanda ukusukela abantu ningena nabufakazi nabufakazi abantu obushoyo
Anginabo but noma uzokhuluma ngo allegedly. Allegedly. Ungabazi ukuthi baso cha nidlala bakhona mfethu bayaspana nje mfethu. Injani impatho kulapha la hlala khona? PA ngiyeza wakhala ngemphethe kuthiwa ngihlala endaweni ezigrade amatsaka. Umbhede yo. Umbhede engafika khona umbhede onet base einsimbi. How? Can you imagine? Lempet yakudala. I literally had to come with my own bed from Durban. Usuke ekhaya uze la ePMB. Inkinga yayi kuphi mhlambe ngokuthi umuntu ngalo mphetho phela umbhede kanti ufuna ihotela ufuna ukulala khetha. Ulandlord wafaka into engayona ku what's the thing? Yes, portal. Yeah, we accommodation. So I'm busy thinking ukuthi hayi ngize endaweni right. Mind you ngiyamfonela. Hi, can I please come to see the place before I move in? I said no, don't worry about it. It's sorted, it's nice. It right. Man, ulokhuzani mufika wena ufica. Ave ngacela mina ngembi. Kanti wena ulindeleni. Hayibo ngangilindele indawo decent. And ngamosheka first and second year I stayed in Denison. Wakhishwa ubani? Ngathi wakhishwa. Wakhishwa yini? Yeleyo ndaba. Yeleyo ndaba phela 60% mntana. Yini activity nzima. Ngasingasafuna ukuhleleka. La manga. Ngasengirathi. Also right mngana. Yeah, ngifuna nje ukuhlala kwi-PA ngiyimele, have my own space, ngibe sharp. Wathi nesifazandisi manje ucabanga nesifazandisi approve kanjani lezi changes bese izindlu eziswezi lesimo. Kanti sebenza kanjani system yakhona mabehlonza izindlu? I have no idea, but I think at first year there was a system where NSFAS paid students and students would have to pay their own landlords and stuff. So sure, yeah. Hey. Yeah, I didn't experience that by the time I was staying. Isasimpimpitha kakhulu la. Nani rich. Isasimpimpitha uyabona mfowethu. Why it's got iPhone? Because a lot of people bought iPhones. Angisiyo umuntu ama-iPhone uyangazi nje yimlona. How man yazi mfethu so wena ucabanga mhlawumbe yona system engabe right esasidla khona because sas benefits anathi. Well, yeah, none benefits akona kakhulu kodwa ke ya kwase kwashintshwa ke we uNSFAS wa decide ukuthi they were going to pay bona bakhokhela landlord and babekhipha inspector to go to places ukuthi bayocheck ukuthi i-accommodation yakho i-worthy yini ukuthi ngahlala ama-students. Kanti inspector benzani ngoba manifana bese nithi allegedly maybe mhlawumbe wagwaza because wow. I don't understand. If I were an inspector, I'd definitely not say where I currently stay is okay, worthy, because everything is old. Everything is everything is old. Mina ngiyibona nje inkinga mfethu lapho nizofunda la. Hambe ngoyazi ngoyurice kanjani ama PA yakhona. Lapha kuhlala ground. I've been there once. Makuzoshisa impepho ngiyacela. Secani mphumi. Sisana cincane mphumi. Niyohlala nizobuya maseshisi. Hawu, amen. Na SRC SSO lo SRC uthi uyazi SRC. I don't even know who he is. Uthini ubhuti? Oh, ave ngithi uyakhuluma baba. Angimazi. Awumazi? Awusisileyo awusafumashela uyasebenza kakhulu. Ingane yakwethu lana uyena umuntu active lapha na. Ngiyakutshela. Cha lona wena mfowethu awukahle mfowethu. Hey ukuthi mina I've got a history guys so nje. I've never ever received help from SRC. I've never. I remember at first year as a first year student, I didn't have funding. Okay, well, I did have funding, but it was delayed. I didn't get it the same time that I was going to get it in Nabanya Bantwan. So I got it late. I had to pay for my own registration fees. I had to pay for my own res fees. I had to sleep. M1 mina ngileke M1 ngendawo yokuhlala mina. Hawu phela sasenzele imedia lapho kuthiwa kwenzela imedia ukuthi ikwazi. Yeah, mawubheka ku YouTube lapha ngiyavela ngiyisonga ngengubo. Wa trend nje. Ngathi nginani phela
wayithola i-trend phela yazi lento kuthiwa yenzelani mfethu so lento yenzela ukuthi i-media izokwazi ukubona ukuthi nazi izingane zixakile kanje mhlambe khona umuntu oyengavela enisize Ngati, how? Imagine being a first year student and you get to experience that. Like you don't have a good memory of your first time ufika. No, that was horrible. That was the worst experience ever. And I can remember some of the guys that were in the leading parts in Ngaleso Skati. I came to them being like, "Hey, kinenkinge kanje," and I was brushed off easily ukuthi nje hayi ngesikhathi ukuthi uzangalutho. Oh, bale. Usekhona ngaphansi ngengikwazi ukuthi amagama abantu sekhaya la yithi shisimpepho la khuluma ukhona niyamazi mana ungiyadlala ungakhuluma amagama abantu ukhona yena niyamazi but nje angazi mina ngilithola usizo njalo mangithi ngithola usizo I'm always like thiwa nina abantu besifazane manicela usizo SRC sometimes yenzeka mhlambe ngicine sekufika endaweni la kuthiwa seniyathokoza. That's the thing bathanda small yabo mina nje bathanda nangi nje khona ukabazela wakho mina nakhona nje ukabazela wakho bathanda small uyabona ama small unezinqa umpofu ufaka iwivu uzosizakala hawu kanti kunani ngoba i-system leyo nje. What about us? Guys, sizoba mina ngisiza I figured myself out. Kaze ngayibona ukuthi ngimisa kanjani. Wazalonga nefunding wakho for first year? Yeah, walunga ka first year. I think it was in March. Awangani nga apply le refund wabuya usikaku 7,700. Oh. Plus imali le inyanga ezangiphutha. Ngabe nginepholo nje manje. Iphi imoto yakho ngempela? Hayi baba imali yabuyela kumzali hawu yena wayikhokhile. Mfethu nefene skill bese ukhona kushayile koza. Yes, I think I was in yeah, I think I was in first or second year, I'm not sure. Well, abafethu nje kunabafethu abagcine bebhani namacala. Yini engayanga ukuyobalela because babesolwa ngento abangayazi. Besolwa ngaleyo nto lezo bagcine bebhani namacala. Nabasupport nenzani nje kwasupporta nje abafundi belwela futhi mhlawumbe babengekho nalapho okwenza khona isigameko. Mhlawumbe kwakuyemaphutho ogesi nani. Kona ngiyakhumbula ngibona ama post kuyiwa enkantolo eThawini. I wasn't a part of those people. Kanti wenzani wena ufundiswa 6 years? Ngoba ngineeka ukuthi kathi ngifuna usizo bela akangisiza. Manje sekumele ngigijime ngemumva hayi. Kwakulonke kanje angivote. Uvota hangi vote. Last year kunabafowethu nje kuyokwanesigameko la khona sokuthi ukuzamaziswana kancane. Umenze mfethu umtshele ehamba kakhulu. So kuleso sigameko mfethu kwaba khona nje abafundi abathola sebebhekana neRMS ngenye indlela wagcina ngena namaphoyisa. Omunye wabo sokhuluma naye nje mfethu. Nangokhona. Funa siyibhekele undaba ukuthi aneyo sifika kanjani manje lapho. So babelela nina futhi still lapho ngabafowethu. Kucathi kwakuwave indaba kakuleli ndaba kaDP noma sokungangena indaba naDP1. Nenzani kwa supporta nina masebesenkinga labafowethu. Kade stoyiza la. Sagcina sisalele. Yazi ukuthi bengayazi leyo nto. Hayibo kanti wena I think isiteleka engisikhumbula was in first year nakhona kokwenze njani kanje kukhishwa abafundi emaklasini. I think i-registration period babefuna ukuthi inwetshe ngasekhaya ke lapha and babekhiphena emaklasini ngangiqala ke lapho ukubona isiteleka sangempela ke ngangiqala ngicina akuse serious. Emva kwalokho nje futhi I feel like ne word of mouth ayibi inkulu and hence there's like a Facebook page on Facebook, right? Group lapha. Yeah. So I feel like if people are going to do those type of things, like let us know. Word of mouth, let us know. Qoqa abantu kwaziwe ningabi siyaposta nje sisho ukuthi wozani namhlanje SU mass meeting ngo8 kanti nina nifuna sithini siyathi Shoot sikhiphene endlini. Kodwa basuke siyibonile inkosi yami we do together like siyafika. Oh sazi sina mfethu siyazama. Siyabona mfethu iziningi izinto ezenzakala lapha. Bathi ngifuna sifake umthiya mfethu yami manje mama Stu. Sizomfaka umthiya noma sizokwenza njani lapho kawusho? Oh okay. Phela uzayikho inkinga uzohlukana nje. Mama Stu.
Sicela mfethu ulokhuzana mfethu uthembisa abantu ukuthi senisukhona sazoba khona futhi sazosebenza nje ndawonye sifakele izinto ezinje sifakele ama-spice amnandi mfethu njengoba usuke upheka nje nalana akube njalo isingisi ke into siyifunayo. Thank you for the opportunity. Cha nanga umlungu uqashile lapha umlungu. Mlungu wami ngiyabonga. Sure. Ngibonga ithuba. Well, I hope it's still going to get interesting. We're still going to come up with new things and make the show versatile and fun, man. Yeah. And most definitely, we are still going to tackle all the issues that we have that are left unattended. I feel like that's very important. I mean, the podcast is about us, you know. It's important to know what's going on in this university, how things go down, where our money goes and all of that. Thank you. Noma ufuna ukuhamba nayo le mali yethu. Ngiyayifuna indaba yile bodwa. Funa ukusake mobile kitchen. Baba Mthandi siyabonga igama lakhe. Ubaba Sithuli kana Baba Mthandi ubani igama lakho Ayanda. Mthetha. Ayanda Bamthetha. Uyi co-host etsha. Yes, sisebenza la ekhaya. Manje sijoyina inkunzi kalakatha umthiya umenzi imbongi mfowethu ucela ibingelela abantu abasibukela njengamanje abasemaresi abakuma PA abasemaklasini abaselibrary nababuka amalokhuzane ngedatha wrong ucela babingelele. Bro, what are you talking about, man? Yes. Sanibonana emakhaya emaresi mfowethu khona la uphikweni lasemgungundlovu esikhungweni sase UKZN ngiyabingelela ngingewadalule ngamagama amaresi yebo phela ezathe sokuthi maningi kakhulu nama PA angithandi awusadaluli nalo ohlala kuyo ke mthiya akungenani ewophu lapho ngiyamthela mfethu ucela uyithule mfethu igama losibongo ungitshele ukuthi wenzani la esikoleni nangaphandle futhi kwe-degree yenza yini nje okunye mhlawumbe okwenzayo. Igama sondele nje mfethu ungasabi mfethu ungasekhaya nje hawu phela igama umenzwa kambatha lona sure udabukale olundo limahlikihliki kwankomo zinyu polish lapha esikoleni ngenza i-Bachelor of Social Science majoring kwi-Geography ne-Environmental Management sure engikwenzayo ngaphandle kwesikole yizinkondlo lezi iphinyama awusuke inkondlo iphilayo akabhizi kakhulu umuntu umusezele but awusathi nje ngolena abawu ababili awu yini usithi nje hwaqa nje mfowethu awu kahle futhi siphe nje umphako akuzonishaya ngenyama awu mfowethu ngibona amanqina sinyawo amakhanda iphinyama sikananda yeka kusadliwa ngodala bekushaya sentwala kusazinza ubumbano phakathi wethu ongeke usithinte noma ngabe zathi ingangekhilima njalo isingqinamba kwakukhala ubugquzu okwendlovu idudula sasiphuma ngasilwinye maqede sidla umhlanganiso ngibamba lapho mntanami wasalushisa isithazo nje phezulu kancane mthiya phezulu umuhle umsebenzi mfethu isuka into yenkondlo kwena ngaphambi kokuthi mhlawumbe singene ngaphansi esikhungweni. Into yenkondlo ngayiqala 2021 ngangenza ibanga leshumi nanye St Victor isuka kanjani na sifunde esikoleni khona lento ethi kunzima ukuyihlaziya sure kwase kuthi mhlangu ngivuleleka ngikwazi ukuyihlaziya ngangobhala iphepha lika Mandulo September sigaba sithathu sonyaka yilapho ke engathi ngoba sengazi uyihlaziya ngiyacabanga sengakwazi nami ukucashisa umqondo njengombhali wenkondlo hayi ngazama kwenzeka ke ngumuntu othi mayenza into ashesha ayibone sure umqondo wakho awuthathi kude mhlambe njengolokhuza lapha ngemo njengonkomo lapha unkomo bathatha kude mfethu nguze ukukhuluma ngendaba yokucashisa umqondo mawubhala inkondlo isho ukuthini kuwena yini inkondlo mfethu inkondlo kumina iyithuluzi kahlahle lokukhuluma nokukhulumela abantu abangekwazi ukuthi bavele obala babona ukuthi inkinga zabo nathi siyabhekana nazo ababodwa enkingeni abanazo kepha ababambelele lapho abakhona bambelela kwabo
ikhona okuzobanika amandla siyazi ukuthi empilweni ukuze kube khona okulungayo kumele kube khona okufayo hayi bo umthetho waba lo cha ngempela umthetho waba ukuthi ukuze kukhona okulungayo kumele kukhona okufayo ngathini akuhambi noma ikhangeza ifumbethe ayikhangeza ifumbethe ayikwazi kunezinto engekwazi ukurana concurrent ayi uthinta kahle nje mfowethu ngikuzwa ukhuluma mfowethu indaba yokuthi umuntu uma kukhona izinto ezilungayo khona ezinye eyekelelayo ufikile esikhungweni mfowethu sase UK zasenophikweni nakhona la eMaritzburg uthe mawufika ibe njani first day yakho mhlawumbe wafika introduce neinkondlo zakho ngiyakhumbula nje uqala nje ngomunye unyaka abantu kwaba khona nje lokho abantu kuba nalelo sasasa nje cha sibabe ngayivamisile into kanjena mfethu so ngifuna ukubheka ukuthi uthe uma ufike ngokuzofunda wasufika ujoin ezinye izinto efana waqhubeka nazo izinkondlo zakho lezi kube khona mhlawumbe ukuphazamiseka abantu bakwamukela kanjani engingakusho ngawubonga nje umphathi wase-UKZN ungamukele kakhulu sure kusukela enkondleni yami yokuqala ngizokukhumbula kahle ngathatha umthiya ngangiya kwelinye isonto ke ngithatha usibulelo ngobeso akithi ke nami ongangobese mfowethu nqungebe usibulelo ngangizoya esontweni ngahlangana nomthiya sasale sesiya ngapha sesidukelene nosibulelo iviki lami lokuqala okuyilapho ke ngabe sengenkonzweni nani ngapha naneko enkonzweni sasenkonzweni angobe ngiqala ukuya khona kodwa ngasale sengiya kwi-detox eOrib ngoba ngangifuna nje ukuthi ngiyothola izwi nje wawufuna umbawu kahle wena yebo ngangasabheka ohlangothi ngiliRoma ngokusonta sure ngangitshelile ukuthi ngizowathola ngokuhamba isikhathi amaRoma kokuyilapho ke okwathi u-detox ubamba iprogram kwakuphela amaviki amabili no amathathu amaviki qalile isemester okuyilapho ke engabe sengisho khona ukuthi kwathiwa abafisa ukwenza ama-item basho ku fundraiser imali yokuya kwakuyiwa ku-University of Fort Hare beyocula khona ku fundraiser imali nangempela kwangenwa ngamathikithi athenga amathikithi sure yagcwala ivenue okuyilapho engahaya khona inkondlami yokuqala ethini ngilahliwe ngudendo lisina luyibuwe ngiyinkomo edla yodwa ngizoba umtshingo bethobani sure enyathukweni ngivaliwe bangibophela amanqina anyathi ethi ngijethi ngisilonkondlo leyo hayi laba khona isasasa ukuthi phela kwangesiwa wonke umuntu ekulela gumbi leli sure so indlela abantu mabekwamukela ubonisa abantu bayakuthanda mhlamba kukhona kugcina sekukuphazamisa khona nanokuthi emva kokuba sebekwamukelile ikhona ezinye izinto mhlawumbe wabusuyijoyina ngale futhi kwenkondlo because siyazi sabafundi izinto izinto abazenzayo mabengaphakathi esikhungweni babodwa bakhahlela ibhola babodwa bayigcobayo mhlambe uyabona bathi bona hayi bazothanda ukujoyina lezi zinto mhlambe zemzabalazo nani engakusho ngalokho sebengamukelile ke inkondlweni hayi khona impilo ike yaba lula sure kodwa ithi iqala ukushintsha impilo yami la sengithatha sengivela njengembongo ukuthi mina hlahle ngiyiliphi iqembu lezepolitiki qala ke lapho ke kwanama divisions kodwa abengamangaka ama division sure ngenxa uthi iqembu eleli opposite belingayidlali iagenda yepolitiki bebekusebenzisa nje nama bekudinga lapho nalapho impela kunjalo sure so emva kokuthi ujoyine ipolitiki mhlawumbe mfethu sesakuyakhumbula kwi-strike esigcina kuba khona mangaphosisi ngomunye wabantu abasala bevela kwenzekalani lapha kwenzeka kanjani mhlawumbe kubeke nje umuntu wayengekho wawuyihola lapha phambili noma nawe wayethukusu engakusho kwenzeka lapha into yangibulala kakhulu i-commitment wawuyinikelile ngangiyinikele ngalendlela ukuthi ngangizobe ngiqala ukwenza into enje yaso nesibindi sasingekho ngazama ukusenza isibindi sokuthi ngikwazi ukuthi ngibe sentweni enjengale yami ngoba kwala noma sekuthiwa hayi awuye ngasendlini ngathi mina ama-ground forces awafikile ukuzosupport umzabalazo asikwazi ukuthi khuphuka nje asikwazi ukuthi siba u10 ngibinde nginishiye nodwa kwaba yinto washo kanjalo ukuthi sekuphela amandla wathi uyahamba kwase kuvele kuphela amandla endleleni hayi umqondo ubuyi kuphi usukuphi ke njengamanje sokubuya umqondo uthi hayi bo kahle kahle kwenzakalani la
umqondo ubuya ngikwenye indawo nje engeke ngize ngiyisho enye indawo engeke ngize ngiyisho la ndawo ngathini ku-inhuman degrading condition. Yeah, sure. Angim-encourage omunye umuntu ukuthi aye kuleya ndawo. Sure. Ngisho ngathiwa umuntu uyangisukela ngicabanga sengathatha isaqwayi ngimkhwele ngaso. Ngoba nisakuyela le ndawo. Hayi le ndawo impela hayi ngeke. Mhlambe sengako angisho ukuthi mhlambe izimo phela ayifani. Hambe kunezimo enganqandeli sendleleni mfowethu. Sendleleni ithuna le ndoda. Yini kanti wafike ehotela uye kulo kanti bakuvakashisa noma wafika wabhekana nezinkinga nje nawe lapha ehotela lakho? Ngathini khona mina azi ngihlukunyezwa yabo kodwa ngathi mangibuka kushuthi kahle ngangisendiwe uNkulunkulu lapho uthi ngiyobuka because vele ithuba lokubuyela khona ngeke ngisalithola yonke into ilapha. Siyoxoxela nongaphandle noseceleni. Sengoxoxela nocabanga. Sure. Ukwenza into engacabangisisile kahle noma into eyibenefit yesikhashana kuyena. Lokho engakusho umuntu ayenza into ezombenefita for 3 hours and then after 3 hours sekuyena okhala useyedwa futhi sene regret yempilo yakhe yonke. Wayithola isupport from abafethu nje ama ground forces ngoba adusha ukuthi ngeke washiye u10 wona leyo 10 mhlambe wakhona wathola isupport uma uyithola isupport mhlambe kwalekelekela kanjani because le ndawo ke kudinga izinto ezifana nabameli zonke lezo zinto lezo mfethu noma kwasekuhluphe kumama ekhaya. Engakusho angizile ukuzosenga imithi yona kuzokhuluma iqiniso lonke ongalithandi. Iqiniso phela vele mfowethu. Angiphilele ukufulfill ama requirement abantu. Yebo nje mntanami. Kokho konke sekwenzekile sengishintshile manje bengumuntu ocabangela kakhulu abanye abantu eyibeke emumva yena. Abantu ngiyabathanda impela kodwa iqiniso lithi isupport basitholele bexhumane nabazali yona support kuphela abasinika yona. Hayibo. Cause abameli kwase kuumama wayese liable ukuthi ekhokhela abameli yabo. Lapho mnazi ukuthi organizations iba nazo indlela zokuthi uma sekwenze into efana nalena kuyokhulunywa nabaholi abakhulu. Mana mfethu usho ukuthi into abayenza ukuthi befana nomama ekhaya ukuthi nakusebenza into kanje ukuthi nje bethinta umngani wami uFrancis. uFrancis waxhumana nabantu basekhaya ngoba ma contact ungasave email and email yami esefonini yakhe nokuyilapho ke abakwazi baxhumane khona nomama. Kwakungathi ke uzothatha enesifasi wami basihlanganisele nabo imali kwaku 3000 mawumele siphume ngayo basihlanganisele kuthe uma umama eseseboleka imali bangabe samgcwalisela ngoba esekhokhile kanti kwangumele bona into kumele yenzeke ukuthi bengabe sayigodla imali kodwa ke ngoba vele kwakuyi effort yabo ngoba phela kulungile anawo ubusiza bona yini bona bengasakusiza mfethu mhlambe usubuya ngaphakathi kwesikhungweni because emva kwalesa sehlakalo mfethu ngiyacabanga ukuthi nawe kukhona ukuphazamiseka kwaba nakho mfethu uthe mawuphuma kwasekwenzakalani kukhulu ukuphazamiseka ngaba nakho ngoba impilo yami ngiyibona ithathe enye direction bengayitshela ukuthi mhlambe ngalesikhathi sonyango bengisela ekhaya angaze ngiyitshela ngoba into abayenza esikoleni bathi banginika leso sikhathi ukuthi ngicabangisise kahle ukuthi ngifuna nempilo yami but ngenxa yokuthi bona bakubona ababevule lento ayilapha engangikhona ivulwe yilaba ababezoqanda into ayenzeka la kwathatha isikhathi ivaleka nini nje 2 weeks back ngo Thursday okuyimali lapho ngisazokwenza khona zonke ngilande yonke imigudu khona ngiclean igama lami ukuze nami hayibo wakunethupha ngcolile hayi impela ba affected indoda hlahla leyo ke uNkulunkulu wayilwa lento leyo uyilwile ke manje lento nobe cansi ngeke ngisaba ilutho after lesimo yebo nje uvukile nje umntanami mana mntanami ngifuna ukuzwa mfethu ukuthi isikole sesizovala mfethu sesizovala ngifuna ukuzwa mfethu ukuthi isikole mhlambe
emva kokubuya kwakho ikhona mhlawumbe izinto ekuthiwa ngeke usakwazi ukuzenza noma kuthiwa hayi unikeza isikhathi esingaka uma kwakho utholakala mhlawumbe kwamanye amadameshe uzoba thathela ezinye inyathelo noma hayi umfundi njengabanye bonke abafundi ngumfundi njengabo bonke abafundi kodwa into ithi asikufuni ukubona kuyi-gathering ezepolitiki so ungisasuspenda kwipolitiki it was isikhathi mangisikala kwakuwukuthi semester because ngithi phela unyaka sengilahlelo unyaka wodwa shoot ama semester u4 iminyaka emibili so ngiyesibili semester ngisuspended from ingcenye zepolitiki noma ke kodwa vele angisacabanga ukuthi ngiyoye ngene ngoba ngenzi onazi bakushiye kanje bakushiye ngani usazoyilani kubo wena abantu yadlala uma ufuna ukubuyela mfethu hayi khuleka feel free ungabuyela bafu hayi mina engakusho abantu mhlawumbe akusona ukusho uDoba angabuyela kubo kodwa abantu yabo abantu bakhona abantu basohlangothini abantu engangilwa nabo to serve i-organization yethu ukuthi ibuye ibe i-organization okwangeyethu ukuthi ibuye ibe relevant kubantu because nabantu babengenza noma yini ukuthi babe relevant kubantu so laleyanto abayenza kwakukuthi kubuye kungene kubantu kubuye futhi kuzothatha umshini sikahlahle thina sasilekelela impela nje nanilekelela isina kukahlahle kubuyele umshini wethu bese kuyasetshenzwa ngoba ayikade sifikile inceku ye-region yasho yathi masiyinikele okubi ukuthi thema sesiyinikelile kwasemhlala enkundleni mehlwana sahlala enkundleni mana mfowethu umthiya bese ungakuphuli nje ulimi mfowethu uyakhala lapha emuva ngicela undlulisa amazwi mhlawumbe kwabafowethu abathi bona hayi mfowethu mina angengikwazi ukuhlala ngibuka omunye umuntu ungamsizi ngisho kuthiwa mina kumele ngiyofa lapha angihambe mhlawumbe ngokwesipiliyoni sakho nje mfowethu imapha amazwi ongadlulisa kubafowethu mhlawumbe abayololo hlobo engakudlulisa mina ukuthi yabona isinqumo sithathayo ayi awusizama ukuthi usireviewe usireview wakho ungasireview wedwa usireviewe nabantu uzizosireviewa nami nokutshela ukuthi mina nje umuntu ophuma lapha nginikela mfowethu wazi ukuthi if ngenza lokhu yonke into ihamba ne-reinforcement if ngenza lokhu ngizo-reinforcewa ngani so uma uzoyibamba lapho uthi okay if ngenza lokhu i-reinforcement yami maybe kuphele kushabalelwa i-degree xoshwe esikoleni ngiboshwe so wena sekuzoya ngakuthi is it good for you ukuthi uboshwe uxoshwe esikoleni if kukuhle for wena hayi ushudu ngakwenza uma kungekuhle kuya ukuthi wena yini oyihlosile ngempilo yakho mina ke ngangihlose into ezinhle kami ngempilo yami ngakho ke okuke kwenzeka angikuthandanga and okubi kakhulu ukwesekwa hayi ngeke ngiqamba amanga angisiwe nje umuntu osengemithi ukwesekwa akaze ngikuthole ushilo nje ukuthi akazi lemseke iqembu ayelwa nalo kanti nifuna ethini umthiya engangizama ukulibuyisa ukuthi libe relevant ebantwini kwaze ngasiza abantu beqembu elihlukene okuyimanje okuyibona abasangitshela ukuthi angimangenze njani ngoba ngicabanga ukuthi ilogic yabo nereasoning yabo ayi laba abantu kushuthi ireasoning yabo ibaphi labo bantu abangenakho amadoda ikahle kakhulu ireasoning yabo iyasho ukuthi ba matured iqembu kade laba khona vele ekade laba khona la beliphikisana nabo yabo ireasoning yabo it is very very advanced so ngiyafisa nabo abantu ama ex political comrade ukuthi afunde kulaba abantu labana bathi noma ngivelele inkinga banga nalento ukuthi wena hayi wena ubusinqofa wena ubona labantu bakushile manje behleka kaze bekwenze lokho kodwa bathi egcineni sonke singabafundi sizengelana ngenhloso efanayo lokho bangitshengisa enye into ngiyababonga kakhulu bangitshengisa ukuthi alisebenzi isongeso kwezinye izimo singabandawonye ekugcineni kwakho konke mfowethu umuntu mhlawumbe osafisa ukujoina ipolitiki akangaqala ungathini kuye into amjoina ipolitiki angaqala ukuthi ipolitiki ayimbi ipolitiki i-right ngalendlela ukuthi kepha idinga wena ube ne-timing uzicabangela ngoba ipolitiki wena wahlulwa ukusicabangela akekho uzokucabangela
ilapho nje indaba musu ujoinile ipolitiki zibheka inqumo oyithathayo Sure. kuyipolitiki ngoba zizobuya zizobackfire kuwena uma uzovela ungene kupolitiki ungena plan uzoba nenkinga yangempela noma uthembo abantu abathile uzoba nenkinga yebo into enjalo ngakho nje umuntu ofuna ungena kupolitiki ungawohla ukuthi umuntu ozazi ukuthi ustrong uzomelana nazo ukwazi nokuyilawula ezimeni zokuhluthuka kwenhliziyo kanje. and man impela umuntu one emotional intelligent Sure, ngoba sure, uzokupostwe nje uyiflop uyibona ukuthi ngiyiflop phela la upostwe nje Yeah. Mana-ke mfethu uyakhala uqobo ucela sipho line bokuvala bebe u4 sivale mfethu sivalelise mfethu siphe nje line bokuvala mfethu embhalweni yakho sicikozele kokugcina sesihamba. ngibonga inqayisi vele angiphezi kepha ngangqongqoza ngizolisebenzisa njengesikhathi sokulwa nobupha inkemani izobambeze ngayo ngibonga ithuba esicongweni sengifinyelele kwanomfundo ngiphikelele futhi ngilangazelele inyathuko isilibangise khona baphumelele babethi sibindi yabulala sibindi yaphilisa kepha kalethe nje ikhaba ngibonga isinkwa singiphilisile umphefumulo uhlangene nenyama umphefumulo uhlangene nenyama inyango yonke isivuliwe enyuvesi yakwaZulu uyisiphethe solwazi esigobhoza ubusuku ndemini ungumthombo ojulile olwazi onzulu ngizodala inhlekelele ngizobashiya abelele angeke ngibancephezele ngepeni ngindethela isikhonkwane inyalo zembongo iqashula inongwane Mfowethu inspired by Imaxson ngobuciko yebo mntanami siyabonga abafuna umenzi bafuna ezohaya sifuna esihayele sishonele sifuna esihayele sine party bamthola kanjani inamba engifoneleka kuyo ngiphinde ngiWhatsApp kuyo ithi 072 049 8026 ipage enginalo men's_imbongo ku Facebook elokusebenza baliyeke lethi sigade umzila ngoba namaqembu amaskana ufika ukene ngapha futhi naye ulisi ngapha bese kuthi men's_imbongi ku TikTok sure na ku X men's_imbongi mfowethu iwona amakhasi engithwala kuwona la uthi mfowethu asibonge kakhulu mfowababa siyathokoza ukuthi usinikeze ithuba nyawo usindlalele nje la usindlalele khona usivula amehlo mfethu because kuningi besifisa ukwazi nabantu abaningi befisa ukwazi ngawe but siyabonga kakhulu mfethu yebo hayi phela nje usazobavula amehlo khona nento engiyicabangayo yokuvula bona abantu amehlo abeze university funa la bezongena okokuqala kodwa khuleka mfowethu thina sikhona mawufuna nje ukuthi noma yinini mfowethu ayivule mfowethu akusetshenzwe mfowethu impela ngizobavula nje amehlo abantu bengangena emaphutheni afana nawe mina ngumuntu othi mayengena emaphutheni ngafisa umuntu angene ahambe la engihambe khona straight ngisho ngenze kahle ngifisa umuntu enze kahle kakhulu ukudlula mina awusiyo umuntu othanda ukugweva nolwazi angisuye umuntu othanda ukugweva nolwazi newethu siyabonga kakhulu mfowethu sidla amaningi esakeni mfowethu mfowethu siyabonga shout out to umenzi imbongi shout out to Mama Studlo umusha yebo nje baba Studlo mfowethu sihlangane futhi episode elandelayo danke baba sekuright sekulungile igama lami uSiphamandla uphama ukuthi wamgilitshe unhleke sibonge ekhaya kusematuba inkundo sesigodi esikhungweni the Varsity Podcast ila ekhaya siyabonga Oliva, polisa como chevo.